Sanibonani, sengibuyile, ngiyabingelela. Yimi uhlabangane, uMantshinga, umagalela agase njengengonyama. uMantshinga angacoshi, kucoshe abafokazana. Ngiyabonga kakhulu ukungixhasa kwenu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nizinike ithuba nibukele amavidiyo engiwenzayo ukuze nifunde, nithole ulwazi ngesiZulu. Ikakhulukazi izingane ezingasitholi kahle isiZulu noma ezingasikhulumi isiZulu ekhaya ziyasizakala ngalamavidiyo engiwenzayo. Ngiyabonga kakhulu. Ningakhohlwa ke ukuthi ni subscribe bese futhi nithi phecelezi nishaya i-notification ukuze nithole amavidiyo amasha engiwenzayo. Ngiyabonga kakhulu ukungixhasa kwenu. Nibukele ku-TikTok, nibukele futhi nakuyo i-YouTube. Ngiyabonga kakhulu. Namhlanje ke nginiphathele umsindo omusha noma ungwaqa omusha. Nginiphathele ud. Siyathola ke ukuthi ud sizofaka onkamisa u-a, nonkamisa e, nonkamisa i, nonkamisa o, nonkamisa u. Bese sithola imisindo emisha uda, ude, udi, udo, nodu. Uma ke sibafunda sithi da, de, di, do, du. Le misindo ke emisha ke yiyo izosinikeza amagama ayizibonelo amasha esizowakha ngale misindo. Akusiyo kuphela lawo amagama esiwathola esiZulwini, maningi ke amanye amagama atholakala esiZulwini. Njoba ke ngishila nasekuqaleni ke ukuthi amagama esiZulwini siwahlukanisa ngamalunga ukuze kube lula ukuthi noma siwafunda sisheshe siwaqonde ukuthi ahamba kanjani ukuze sikwazi noma sibhala esibizelo singawakhohlwa. Ngingeke ngasho ke nasekuqaleni ngathi unkamisa i, nonkamisa a, nonkamisa o, nonkamisa e, nonkamisa u bayazimela esiZulwini, bayazimela uma nje bese kuqaleni kwegama. Sizothatha ke igama lokuqala lona elithi idada. Idada. Leli gama idada linamalunga amathathu. U-a osekuqaleni ozimele, bese kulandela uda, bese kugcina futhi uda wokugcina owesibili. Siyazi ke ukuthi yini idada. Idada isilwane esidliwayo esifana nje nenkukhu. Idada liyatholakala emakhaya futhi liyatholakala nasemfuleni nasemadamini. Sibheke igama elilandelayo lesibili lona elithi dala. Dala. Yini ukudala? Ukudala ukwenza into engekho ibe khona. Ukwenza into engekho ibe khona. Kushuthi uyadala. NjengoNkulunkulu wadala ini? Umhlaba. uNkulunkulu wadala umhlaba. So ukudala ukwenzani? Ukwenza into engekho ibe khona. Siyabona futhi igama elithi dala lisho ukuthi dala umuntu omdala noma umfana omdala. Futhi usekhulile, ukhulile, mdala. Siyabona ke leli gama lona linamalunga amabili nje vo, uda nola. Sibheke igama elilandelayo udeda. Deda. Deda. Shuthi suka endleleni. Suka endleleni. Deda. Noma qhezuka. Noma qhela. Qhela. Shuthi suka endleleni. Deda ngindlule. Noma deda kulento oyenzayo ungasayenzi. Iyekele deda. Nale gama ke siyathola ukuthi nalo linamalunga amabili, ude noda.
Angeke ngisachaza ke amalunga emagameni alandelayo. Ngithemba ukuthi njengamanje seniyawazi ukuthi yini amalunga egameni. Sibheke igama elilandelayo lona lithi dedela. Dedela. Yini ukudedela? Dedela kushuthi yekela. Mhlawumbe bobambile ngesandla bese bethi yekela, dedela. Kushuthi uzoyekela ukubamba, uzodedela lento boyibambile, uyayidedela, uyayiyeka, awusayibambi, dedela. Sibheke igama elilandelayo lona elithi dida. Dida. Yini ukudida? Ukudida ke ukulutha, ukwenza ingqondo ibone into okungathi yiyo kanti ibona into okungesiyona. Ukudida ikakhulukazi kwenziwa ilabantu abenza umlingo. Ukhokhe imali uthi uyobukela umlingo kanti lapho uyokwenzani bazokudida nje ingqondo, wena ubone ngathi lento ngempela umuntu uyenzile kanti cha akayenzanga, ukudide ingqondo. Wena wabona lokhu afuna ukuthi ukubone. Sibheke igama elilandelayo lona elithi diza. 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 Yini ukudiza? Ukudiza ke kwenziwa yilabantu laba abakhohlakele abazothi uma mhlawumbe usecaleni noma mhlawumbe afuna ukuthi akwenzele okuthile uzothi mdizele kuqala, munikeze okuthile. Ungadiza ngemali, ungadiza ngesipho, ungadiza noma nangokudla yadiza. Njengengane zesikolo nje lezi eziziqhwaga ziyathanda ukuthi ezinye izingane zidize ukuze zikwazi ukuthi ziziyeke zingaziqhwageli. So lezinye izingane ke zizodiza ngokudla kwazo ukuze isiqhwaga siyeke ukumhlupha omunye umntwana noma enye ingane. So ukudiza kaningi, ungadiza ngemali, ungadiza ngesipho noma ungadiza ngokudla. Futhi wenza into ukuze nawe uthole enye into. Sibheke igama elilandelayo lona elithi idolo. Idolo. Idolo yini ke idolo? Idolo litholakala emntwini kanti nasesilwaneni siyalithola idolo. Siyazi sonke ukuthi idolo ke yini. Thina abantu sinamadolo amabili, ilwane kuyenzeka zibe namadolo amane noma amabili nazo. Sibheke ke igama elilandelayo elithi donsa. Donsa. Yini ukudonsa? Ukudonsa ke ungadonsa ngesandla sakho, ungadonsa ngentambo, ungadonsa ngeketanga, ungadonsa futhi nangendophu. Siyazi ke ukuthi uma enye inqola iphukile, inkomo ziyeza zidonse noma ugandaganda uyeza udonse leyo nqola ephukile. So ukudonsa ukwenza into ihambe noma ukwenza into isondele ize kuwe, uyayidonsa, uyidonsela kuwe. Sibheke igama elilandelayo lona elithi duda. Duda. Yini ukududa? Ukududa ke kwenziwa izingane, kwenziwa abantu abadala, kwenziwe futhi nawothisha noma kwenziwe futhi abazali. Ukududa ke ukuthi wenze into okungafanele uyenze, njengokuthi nje ingane uyayibona ukuthi lento eyenzayo akufanele iyenze, kodwa wena awuyikhuzi ingane, uyayiyekela iqhubeke nalento okungafanele iyenze. Bese ingane ibona ngathi lento leyo kuifanele iyenze ngoba wena uyidudile, uyayiduda, uyekile, awuzange uyikhuze noma ubona ukuthi lento akufanele iyenze ingane. Kushuthi ngamanye amagama uyayiduda. Akusizona izingane kuphela ezidudwayo, nabantu abadala bayadudwa. Unkosikazi angamduda umyeni wakhe. Ukududa ke kushuthi wenza umuntu
aqhubeke nokwenza into okungafanele ungamkhusi. Sibheke igama lokugcina lona elithi duba. Duba yini ukuduba? Ukuduba ke selokhu kujwayele ukwenziwa izingane ezincane, nabantu abadala bayakwenza ukuthi badube uma becasukile noma bethukuthele. Ukuduba ke ukushiya, mhlawumbe nje umama enganeni uzothi mfana wami na uswiti, bese umfana uyaduba, uyacasuka, uyahamba, uyafulathela, akawuthathi uswiti ngoba ucasukile, khona into emcasulile umama ayishilo noma umama ayenzile, bese uyaduba, uyawuyekela uswiti, akawuthathi. Ukuduba ke ukuyekela noma ukushiya ngoba ucasukile okwesikhashana enhlizweni yakho, noma ufuna ukuthi bakudude, mhlawumbe bakuncenge, bese uyajika uyayithatha lento leyo, awusadubi. Ngiyabonga ke ngizokuma lapho nalamagama amasha alomsindo omusha, umsindo d esiufunde namhlanje. Ngizobuya evidweni yethu elandelayo lapho sesikhuluma khona ngomsindo umsindo noma ungwaqa. Ningakhohlwa ke ukuthi ningilandele, phecelezi ni subscribe, ningakhohlwa ukushaya insimbi ukuze nithole ama video amasha engiwenzayo. Ngiyabonga. Khumu.